Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi. Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi. Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi. Maningizimu Afrika. Lwemphumela ngiyathemba nami ngizophumelela. Hhayi-ke yonke into iphuma la. Sengisho imiphumela kamatikuletsheni angani bezilimaze etshele emuva khula nokhula kwabathize. Yazi mina bengifuna ukusho okuthize. Hhayi, wena lalela le nkondlo unganaki. Ube ngabanye besilinde nabo unganaki. Kuyaphithizela la olindweni. Abanye bayosa, abanye bayaphuza. Mina-ke bengiy'hlalele ngedwa ekhoneni. Ngibabuka bephithizela la ngasekhoneni. Bonke abantu abala balinde ukuphuma kwephepha. Lebesikhona bezingekho ezokuphepha. Ngihleli ngiyathatha ngiyabeka. Wena wabona umsebenzi ethathe beka. Mangangaphuma ngenze njani? Bebelokhu benginyathela ngekho ukwenze njani? Ngiziduduze ngithi hhayi sengenzeka noma yini. Ngisho ngiqamba amanga amadolo asegcwele amanzi. Mangangaphuma ngizobuyela esikoleni. Lapho bengizisolanike mfethu. Ngithi ukube ngafunde ukubeka ufuneki bafowethu. Sifikile isikhathi sempilo. Kula yini bekuyimina osekugcineni nabafika basekuqaleni. Abanye bejabule, abanye bekhala. Ngizibuza kazi mina ngizokwenza njani. Yazi iphepha beliphansi. Ubufika uguqe ngedolo phansi. Ubusuyayibonanga inamba yakho ibhale phansi. Sifikile isikhathi sami sokuzibuka phansi. Ngithe ngisaphenqa nje kabili kathathu kwasekhala umakhalekhukhwini. Bengingomunye wesifazane obecela ukuthi ngimubone. Cela ukulishiya nani-ke leli phepha ngizobe ngilibona. Ithini imbongi mengisolindweni lemphumela. Ingikhumbuza ngalesikhathi abanye abafundi bathi befika esikoleni bafike bakhohlwe nokuthi baphumaphi, bakhohlwe nokuthi bazeleni, bafike bazele balale. Ngesikhathi sokufunda siyobe sesibuza sekuphuma imiphumela ukuthi uyakhumbula ezinye ingane ngalesikhathi zifunda wena wawuhleli. Ithini imbongi ngisolindweni lemphumela, ngiyathemba nami ngizophumelela. Uyabuza omunye umfowethu ebesihlala naye uthi naku sekungathi inhlansi ekhomba impumelelo yami seyiyangase-kufikeni. Angilutho empeleni nalabazali abangikhulisayo abangizange bangenzela lutho. Manje angazi noma mengabe ngiyithola le mpumelelo mina ngibenzele yini utho. Ngathi akulutho abazali bakho mobona ngathi abakwenzelanga lutho, kepha likhulu utho abakwenzele lona njengoba soze wafika nje empumelelweni. Uyakhumbula ekukhuleni kwakho ufunda bekuvuse ekuseni bethi hamba uye esikoleni, bakuthuma khona abakuniki ngisho usheleni. Lapho bathi hamba uyodla loluphuthu abasho nokuthi ulishebe nani, ulidla nawo amanzi. Kepha bayazi simofika esikoleni ngoba uluthwalile usizi izifundo uzofika uziphuzise okwamanzi. Angazi ukuthi impumelelo ababesidwebela yona yayifana namuphi umdwebo sesike sawubona empilweni. Nangempela akulutho ukuthi ubona ngathi abakwenzelanga lutho. Lukhulu kabi abakwenzele lo lutho ukuthi bakhona nje bengabazali bakho lolo olukhulu utho ukukunika uthando imfudumalo ikona vele okubalekile. Angazi kupho okunye ukufuna. Kubalekile nawe uthi benzele utho njenganokubabonga. Kubalekile nawe ukubenzela utho njenganokubabonga. Ithini imbongi mengisolindweni lemphumela. Engikhumbuza ngalesikhathi abanye abafundi bathi mebefika esikoleni bafike bakhohlwe nokuthi baphumaphi, bakhohlwe nokuthi bazeleni, bafike bazele balale. Ngesikhathi sokufunda siyobe sesibuza sekuphuma imiphumela ukuthi uyakhumbula ezinye ingane ngalesikhathi zifunda wena wawuhleli. Ithini imbongi ngisolindweni lemphumela, ngiyathemba nami ngizophumelela. Maningizimu Afrika.
eyi ugcina uyakhuluma.